Asibingelela Mbukalani KZN TV sikwamukela ehlelweni lethu lanamhlanje lwengqikithi. Kanti sibuyile futhi namhlanje Mbukalani KZN TV la sithi ake sihlale phansi ke sibonisana ake sifundisana. Uyazi ukuthi ezinye izinkolo zisishaya ngento eyodwa ngoba zona nezinesikhathi sokufunda. Kanti thina uNkulunkulu kade ayibona lento yethu ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi and nokufunda ke asizwani nakho. Kodwa ke sikhona ke singqikithi ngoba sikulandela abefundisi esonto nesonto sitheklishe izihloko ezithize ezokwazi ukuthi usizakale ngazo okwakho nje ukuthi uhlale ubukele uenjoy lokho esizobe sikhuluma ngakho njengoba namhlanje sikhuluma ngomnikelo. Kunjalo Mbukalani KZN TV ngihamba nabo befundisi namhlanje sikhuluma yona indaba yomnikelo. Well ke kuneyindawo Mbukalani KZN TV la mawunikele khona nge10 noma ngo2 kwanele. Futhi uyawuthola inkosi ukubusisa. Bese kuba khona indawo la ingafune ngisho ukufuneka imali engasilona iphepha. Bese kuba khona ke ebandleni lethu thina asinikele nje noma unikela mawuthanda. Bafundisi asinibingelele sinamukela ohlelweni. Asibingelele kakhulu abayele emakhaya egameni lenkosi. Amen. Umfundisi sinaye namhlanje ubani? Ubaba umfundisi uViva Mpungose ngisuka eThekwini. All right, siyabonga. Cool. Mfundisi Siyabingelela siswami ke babingelela nababukele emakhaya egameni lenkosi uJesu. Amen. Kuyintokozo befundisa ukuthi sibe nani namhlanje and ngiyabona ukuthi uNkulunkulu uniphethe kahle ngoba nibahle nigqoke kahle kusho umnikelo into ehamba kahle. Abantwana bakaNkulunkulu fanele sibe bahle. Sikezwe ngegazi lika Jesu. Mfundisi sikhuluma indaba enkulu indaba yomnikelo very controversial indaba yomnikelo emabandleni kaNkulunkulu ngenxa yendlela ibandla noma ngingasho kanjalo ngenxa yendlela abaholi abasebenzisa ngawo nangendlela abawufuna ngayo umnikelo. Mhlawumbe ke siqale siyindlale ngokuthi masikhuluma ngomnikelo uyini umnikelo because njengamanje umnikelo sekuyimali. Uma ngilethe isivuno kube ngathi ngiyamdelela umfundisi. So mhlawumbe ke siuchaza umnikelo wona ukuthi uyini sasiza sinikele nje kwakhona ekuqaleni kwakwenze njani mfundisi? Umnikelo dadewethu uyisifundiso sezwi likaNkulunkulu. Right. I think kumele siqale lapho ukuthi into enza ukuthi umnikelo emabandleni ungeniswe ukuthi izwi likaNkulunkulu lifundisa lokho. Right. All right. Ngisho ukuthini mangithi uyisifundiso sezwi likaNkulunkulu. Ezwini lenkosi kukhona izinto ezikhona kodwa ezingasabalele ngokwanele ukuba sezingaba isifundiso. Okay. Esilokho sibiza ngokuthi idoctrine. So ke umnikelo uyisifundiso sezwi lenkosi ngoba uconsistent ezwini from start to finish. From Right. Genesis to Revelation uyawuthola umnikelo ufundiswa uqoqwa ulethwa ngezinhlobo nokuhlukana kwawo. So once kwakhona iconcept enjalo ezwini lenkosi sibe sesiyivuma ukuthi isifundiso sezwi likaNkulunkulu. So uma siwenza asiwenzi ngoba sithanda ngoba noma kusithanda imali noma siyenza ngoba isifundiso. Right. And into mayisifundiso kusuke kufanele ukuthi ifundiswe ebandleni ngoba it forms a doctrine of the church. Mhlawumbe mfundisi ngiyazi mhlawumbe kunganzi yani ukuphendula lo mbuzo mhlawumbe but mhlawumbe ngisalise nguphosa. Yes. Umnikelo waqala phi? All right. Noma kwakuhlobo lomnikelo owaqala ukuthi nje cha nakho ke la Genesis kwaqala umnikelo la and umnikelo was in the form of isihlahla. Umnikelo ngizothi uqala kuNkulunkulu. Okay. Ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Waze wanikela ngendodana. Wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuze kube yilona loyo okholwa yiyo. Ngamanye amagama uNkulunkulu wayefuna ukuzuza abantu. Kodwa ukuze abazuze wazibheka yena ukuthi unani. Wasithola ukuthi unendodana so wayiletha njengomnikelo ayitshala njengohlamvu utshala emhlabathini njengendodana eyodwa mayiseyivuka yavuka nabantu abaningi. So that way umnikelo la uqala khona. But ke uma sesiza ke ngokwe scripture ke uqala uGenesis
Mfundisi ngicela ukuphinde ngikubambe. Ngalesikhathi awutshala umnikelo, ngibuza njengomuntu ongakholwa ongayisontweni. That's why nami ngiyise uNkulunkulu. Kwakungenzeka uhlamvu mayelitshala lingaqhumi. Yebo. I-principle ithi uhlamvu mawulutshala emhlabathini luyaqhuma. Okay. Yes. So kwangeke kwenzeke kunaqhuma. Well, kusenganga ukuthi ke masizobuya ke sesi-checka ke nje in general kuyenzeka kube khona imbewu engaqhumi kuya kusho ukuthi phakathi bese ifelwe ubumbewu. Mfundisi. Sawubona. Yebo siswami. Sikhuluma ngomnikelo ngiyakubona ukuthi uthule impela. Ngithule impela ngilalela. Angisho nje oqala ukuthi ngiyayithanda i-topic. Yeah. Esizokhuluma ngayo namhlanje. Balekile. Ya ngoba ibalekile kakhulu. Kanti ibalekile injalo kuningi involve umnikelo. Nanokuthi kukhona okwenziwa kahle kukhona futhi nokunye okungenziwa kahle. Yes. So njengoba so discuss ngakho njengoba umfundisi esho uqinisile ukunikela nje igama nje lethi ukunikela liqala kuNkulunkulu. Kupha nje ukunikela kuqala kuNkulunkulu right umfundisi. Bese scripturally ke eBhayibhelini umnikelo oqala sothola kwincwadi kaGenesis. La khona uKayini noAbel beyonikela. Yeah. Okay. Yes. Yeah. KwiBhayibheli nje incwadi yokuqala yeBhayibheli uGenesis ukhuluma ngomnikelo. Right. uKayini noAbel angazi umfundisi mhlambe singayichecka. Aseyivule mfundisi. Sivule bangathi abantu bakuthatha lokho. Yeah. Yeah. Mhlambe sichecke but nje ngifuna ukusho ukuthi ke laba bafana babili omunye ungumelusi. Yeah. Yeah, chapter 4. Genesis chapter 4. Go verse 3 kwehla yes. Asiyithathe ngesizulu. Genesis chapter 4 ngicela nje ukuyifunda. Asiyifunde baba. Yes. Ukuze sikwazi ukuhambisana. Genesis chapter number 4 sisuka ku verse bani ba? Asithi 3 nje. Asiqale ku verse number 3 mhlambi yes. Genesis chapter number 4 verse number 3 uthi kwathi emva kwezinsuku ezithile uKayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. All right. Ngamagama kusho ukuthi lona wayengumlimi ngoba waletha ithelo zomhlabathi. Waletha isivuno. Waletha isivuno. Right. Yes. And then verse number 4 uthi naye uAbel waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbel ngomnikelo wakhe. So kusho ukuthi uKayini wayengumlimi, uAbel wayengumelusi. Yes. So naye wanikela ngokomsebenzi wakhe. Yeah. So now uyakubona ukuthi ukunikela number 1 asikwazini lokho. Ukunikela kusezweni kaNkulunkulu. Yes. Yeah. Futhi ukunikela akuyi kushintsha. Futhi angeke uNkulunkulu athi away ngomnikelo. Ngoba kokuqala uyena owanikela. So ukunikela kuyi principle. Esifundweni nje wade sifunda baba ngithole mina ukuthi kuyenza uNkulunkulu angawunaka umnikelo wami. Aseyidolo. Bolani Catering TV asiphuthume idolo siyabuya. Asibene sikwamukela Mkolani Catering TV sabukela ihlelo lengqikithi. Sihleli nabo befundisi namhlanje njengoba sikhuluma indaba enkulu nje. Sikhuluma indaba yomnikelo. Mfundisi Khuba. Ithini indaba because kubuya ngathi kukhona owamukelwa bese kuba khona ngathi khona owazitshwa. Ama version amaBhayibheli ahlukene but leli nje ngiliphethe la lithi umnikelo wakhe wawushaya indiva so nje uyazi ukuthi liyaqondisa lele ngilifunde la lithi uNkulunkulu he rejected elinye lithi he never had respect for umnikelo and then elinye lizothi akamamukelanga then amanye but the masifunda iBhayibheli lokuqala lizothi
uJehova akamamukelanga uKhayina nomnikelo wakhe bese lithi wamamukela uAbela nomnikelo wakhe. Right. Isho ukuthini ke leyo nto? Yes. Umnikelo ezinye zezindlela esiziletha ngazo thina kuNkulunkulu. Ngizophinda futhi. Ngamanye amagama uma uNkulunkulu efuna umnikelo kithi usuke efuna thina. Kodwa esifuna ngomnikelo. Ngamanye amagama uma unikela usuke kuyithuba lakho lokuziletha kuNkulunkulu. Ngamanye amagama uma ngiletha something uNkulunkulu akaqali ngokuthatha enkulethile uqala ngokuletha mina. Number 2, okusho ukuthi noma ngingaletha into enhle kodwa uma inhliziyo yami ingamkeleki enkosini ayingamkeli inkosi. All right. Ngoba ngomnikelo uNkulunkulu ufuna thina. Ngizophinda futhi. Cela uyiphinde ngoba ngathi ngiyayizwa kancane. Ngomnikelo Yes. uNkulunkulu ufuna thina. Yes. Uthini uNkulunkulu ezini lakhe? Uthi mina uNkulunkulu ngibuka inhliziyo. Ingakho there is another portion of scripture elithi uma uphethe umnikelo uzowuletha ebese ukhumbula ukuthi kunomzalwane wakho okhubene naye. Shiya umnikelo ungakawuhambisi uhamba ulungise ngoba wonke umnikelo olethwe inhliziyo ingekho wawulahla lo mnikelo ngoba uNkulunkulu akafuni izinto zethu ufuna thina nezinto zethu. Fundisi nezinto zethu zavele zayimali. No, right umfundisi. I think uNkulunkulu ukwenze ngabomu. Yeah. uNkulunkulu ukwenze ngabomu ngoba iBhayibheli lithi lapho inhliziyo yomuntu ikhona. Nakho ke. Yeah. Nengcebo yakhe ikhona. Ilapho. Nakho ke. Nakho ke. So now uyabona ukuthi nakho ke. sizoncenga mfundisi sofika. Sizo kancane kancane sizofika. Ngoba sizokwambula lokho ngoba sekukhulunywe kakhulu ngomnikelo and okubhlungu kukhulunywe kabi. Yeah. Futhi abantu basizwe kahle. Siyazizwa ikhalo zabo. Kunjalo. Nathi sikubukile singabefundisi sakubuka kokunye sikubuka from a distance sabona ukuthi kokunye kodwa vele umsebenzi kaNkulunkulu uyalimala uyalinyazwa. Yes. Ngoba angithanda ukukhuluma kakhulu ngento abafundisi kodwa kukhona okunye okuhambe kwawulimaza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba nabantu abasaliphethe ngokuhlonipha izwi kaNkulunkulu kugcinwe nabo sebadelelekile safakwa kwisitshe sodwa. Yes. Kanti asifani singabantu. Kodwa nje kehlala entweni yomnikelo wona sisi. Umnikelo kula uNkulunkulu etest inhliziyo zabantu khona. Kunjalo. Ngoba that is why futhi uze uthi uNkulunkulu ngoqapheleni lokho akungabikho oza endlini yami engaphethe lutho. Yeah. Ngamamaka yini lotho uNkulunkulu akhuluma ngalo. Ngamamagama uNkulunkulu uthi akube khona ozokuphatha ozokunikela. Ngoba ngalokho ozokuletha ngizokwazi ukujudge inhliziyo yakho. So manje uma ungalethe lutho endlini kaNkulunkulu uze nje wena ungaphethe lutho. uNkulunkulu uzokubona kona lokho. Kodwa mangabe ukuthi awukuphethe unako ukushiyile uzokubona futhi uNkulunkulu. Mfundisi noma ngithi befundisi. Amen. Mhlambe nizongicorrecta. Yeah. eBhayibhelini noma esikhathini sasekuqaleni. Okay. Iminikelo sasiyihambisa and ukusebenza kwayo yayinakekela abafelokazi nalabo bangakwazi ukuyinakekela. I may be wrong because angiyazi lento engisho ukuthi ngithathaphi. Okay. But manje sesibona umnikelo noma mhlamba sicaciselekanga ukuthi uma sengulethile fanele kwenzakaleni ngawo. Noma mhlambe ngithi asikho isidingo sokuthi sicaciseleke ngokuthi kwenzakalani ngawo angazi. But mina njengoba ngihleli nje ekhaya ngingayi nasesontweni. Yes. Nginokuthi le mali ngokwami sengicazile ukuthi fanele ilekelele kanjani. Yes. Nginokuthi abafelokazi fanele behle.
nginokuthi intandane efanele inakekeleke Yes. nginokuthi ibandla fanele lakhiwe Yes. kulomnikelo engiuhambisayo hayi ukuthi ngiyawuhubha noma ngiyawulandela noma ngiyawugada inhliziyo yami nje nokungakholwa kwami lokho kusho njalo but masibheka sibona umnikelo kube ngathi into yokunika umfundisi nje eyokupha umfundisi obaba ekhaya esibaganile bayasho hayi hambani nje niyophela befundisi leyo mali leyo manithanda mina ngiyilapho ilanguage leyo ekhona emphakathini ngirong yini ngalokho engithi ngiyakwazi nami engazi ngikuthathaphi okay uzokhumbula usisi ukuthi my opening statement sithe umnikelo uyisifundiso yeah sezwi likaNkulunkulu right so by so saying ngisho ukuthi vele akufanele kube khona umuntu othi uletha umnikelo engasitholanga isifundo sawo okay so asiqali ngokucollect sifunda ukuthi uyini umnikelo noma kwenzani ngesikhathi sifunda ukuthi uyini all right kuyavela kuzovela esifundweni ukuthi because njengoba ngithi umnikelo uyisifundiso sezwi kaNkulunkulu kusho ukuthi kukhona la kubhalwe khona okay angihlehle kancane nje mawufunda incwadi ka Leviticus Deuteronomy uya le kune order lapho kuyi-order kaMose okuyi-order ya it's a Levitical order yes so that's why ngithe into yomnikelo it's a doctrinal issue so ke it's into kufanele siyilethe sibe nesineke uma sokhuluma ngayo so ke umnikelo ngoba ngishilo ukuthi uqala kuNkulunkulu wabeke esebeka abantu bakhe ngizolinganisa ngoMose ngilinganisa nangoAaron yeah lapha kuyi-order kaMose noAaron bekukhona izinhlobo eziningi zemnikelo mhlawumbe ke masibuya in your program kofanele sibuye sesiyiphethe lama details so ke khona umnikelo wesihle okay khona umnikelo wecala khona umnikelo wokushiswa khona umnikelo ukuthi mawuxabene nomuntu umnikelo peace offer okuletha uxolelana so ibihlukaniswa yonke lemnikelo khona imnikelo so ke bekuthi ke bekhona umnikelo kweshumi so ke ibithi uma umnikelo ufundiswa ukuthi nanku lo mnikelo ngokwegama lawo ubuzisho ukuthi owani then sesiyazi uzokwenzani ngokwegama lawo nje ngesikhathi ushiwo nje asithe lo mfundisi masibuya sokwethe mbukela KZN TV yeah sikhuluma indaba yomnikelo ukubaleka komnikelo uyini umfundisi sekhuluma indaba ebaleka kakhulu ngiyabona amaphapha ami ngathi abephezulu kakhulu uthi asiqale siyifunde lento ngoba into eyenza ukuthi amaphapha abephezulu ukuthi asifundiswanga nokuthi uyini umnikelo seyidolo sebuya Asifene sikwamukela mbukelani KZN TV sabukela ihlelo lengqikithi sikhuluma ngayo indaba yomnikelo kungenzeka ukuthi nawe mhlawumbe ucabanga ngendlela engicabanga ngayo nami ngendlela yomnikelo awuhlala nathi sibona befundisi ukuthi basiphathelene mfundisi kunendlela obuchaza ngayo engiyithande kakhulu mawuthi umnikelo yayihlukaniswa ukuthi owani nokuthi wenzani lo umnikelo lo because I think noma ngingazi noma ku right but I think njengebandla niyasikweleta lokho njengabefundisi no kubalekile ukuthi uJesu uma esithuma thina abashumayeli bevangeli nabapostoli wathi hambani nenze izizwe zonke abafundi bami right nibafundise so I think ikhona iweakness yokuthi mhlawumbe sigcina sesifuna ukuya emiphumeleni because uma sengikhipha sengenza ufuna ukuba ukuthi ngenza into ngoba sengiyifundisiwe futhi angiyenzi ngoba umfundisi oyifunayo ngiyenza ngoba sengiconvicted in my heart ngoba isifundiso iBhayibheli uma befundiswa beshunyayezwa bayahlabeka enhlizweni so akumele kube khona umuntu into ayenze ebandleni engahlabekile ngayo ukuze mase ngiyenza ngingasayenzela umpungose ngiyenza ngoba mina enhlizweni yami sengiyayikholwa lento ukuthi iyiqiniso lezwi likaNkulunkulu mina nje where I come from umuntu ongakafundise ngomnikelo ongakabi clear ngomnikelo asikho idingo sokuthi aqinwe ukuletha ngoba ayimsiza umuntu into ayenza engenasambulo sayo nolwazi lwayo so ke
kubalulekile ukuthi abantu sibafundise. I'll make one example lento yokufundisa abantu. uJohane ube nabafundi kuqala kunoJesu. Yeah. Then abafundi bakaJesu bafica abafundi baJohane bethandaza. Bangabajoyina. Bangathandaza, bangasho lutho. Yeah. Babuya beza kuthisha wabo. Bazoxoxa indaba ukuthi hey lapha yana. Sifica abantu bethandaza lapha yana. Base bethi sifundise nathi ukuthandaza. Iphutha likhona ebandleni sivele senzisa abantu izinto singabafundisanga. Yonke into engafundisiweke ibe isiba nezinto eziba izinkinga njengoba umnikelo uneyinkinga nje. Kushoda isifundise ebandleni. Ayish, fundisa. Yeah. Uthukhuba kushoda isifundise ebandleni. Uqinisile. Uqinisile umpostoli kushoda isifundiso. Yes sir. Kushoda isifundiso, you see I problem yebandla namhlanje. Wena sinabantu abahlatshwe yizwi. Yeah. Masishumayela. Kodwa bangabizwa bahlaliswa phansi. Yes. Bafundiswa ngalesinqumo ngale decision abayithathile. Yeah. Sinamakhono namhlanje avukelwe emndenini, avukelwe emphakathini ngedecision abayithatha yokwamukela inkosi. Yeah. Yes sir. Abanye babo bahambe babuyele emuva. Isizathu salokho ukuthi abahlaliswanga phansi bafundiswa. Yeah. Remember in the early the later church Yeah. eqala kuincwadi yezenzo zabapostoli lithi iBhayibheli babehlanganyela behlephula isinkwa ngokuhlephula kwabo isinkwa babefundiswa uhlephula isinkwa babefundiswa Yes. lithi ngalokho usuku nosuku kwakunezelelo abasindiswayo ebandleni. Now into eyenza ukuthi amakholwa aqala ekwazi ukugijima nevangeli ukuthi ahlaliswa phansi afundiswe. Namhlanje sabantu abasindiswayo kubizwe ialtar call baphakamisa izandla abantu. Then during the week labo bantu fanele sibecele sizohlala nabo phansi noma endaweni abaqhamuka kuzona sithumela umfundisi kufakwe iclass befundiswe abantu. That is why namhlanje izinto zenzeka ngendlela ezenzeka ngakhona abantu abanasifundiswa. Njengoba umpostoli asho ukuthi umnikelo ufana uyisifundiso nje fanele bafundiswe. Yeah. Ukunikela before uqoqo. Mesofika kubantu sisiqoqa umnikelo bengafundisiwe abantu. Kuzohamba vele kube nenkulumo, kuzohamba vele kuxabanisa imindeni. Umama uyanikela ubaba ethi into yaziwe ukuthatha imali naye ekhaya ngoba iphutha ukuthi wonke umuntu angawuqoqa kodwa akusinoma ubani okwazi ukufundisa. Ayi. So asingaqhamuki ngasekuqoqeni because kubonakala kuyinto elula because kunemphumela ukuthi iyabonakala imali. But into ebalekile ukuthi abantu bafundiswe ukuze into abayenzayo bayenze isuke enhlizweni yabo. Ukuze abayiqonde ngokwesifundiso sezulu kaNkulunkulu. Ayikho nendlela ukuthi sethi ukushifta kancane ngapha emalini mhlambe ke siqoqe amakabishi ngelinye ilanga. No, kulula uzongena umshengo manje. Kulula. Uma kubizwa umnikelo kusuke kubizwa lokho umuntu anako. In fact, uma kuhanjiswa okweshumi ikhona la kufundiswa khona ukuthi ngenxa ukuthi mangizosuka mina ngiwasemdlovane mangizosuka emdlovane ngihamba nembuzi ezukweshumi kwami. So ngenxa ukuthi hlapha ayikho transport so ubefika umuntu afike agibele aye la imbuzi zidayiswa khona afika idayisa ayi exchange for into ezobalula ukuyiphatha ngoba lidibanga azolihamba that weke lento yokuthi gcina sekuyimali kwaba but umuntu wayeletha lokhu anakho bese kuba ukuthi ke iya exchangewa for imali ukwenza ukuthi kube lula ukuthi umuntu afike nento ngoba mazohamba nembuzi ibanga elide amathi ngifike seyifile noma seyise that's what literally was happening in the Bible. But umuntu njoba labafana ubabona nje baletha lokhu abanakho. But ke kungaba disingenuous ukuthi ngathi sesiphila ezweni lemali kube ukuthi then uma sesisemnikelweni then bese siya emumva bese sithi sesobuyisa izitshalo nakho konke ekubeni abasenazi ingadi abantu as we speak.
Pastor inenza ukuthi ngibuze kanjalo. Yes. Ingoba mhlawumbe ngikuvezela ukuthi mina ngihamba isonto labantu abamhlophe. Okay. Uma siphuma esontweni every Sunday Yeah. kunamakhekhe netiye eliofarishwa la enkonzweni. Okay. Okusho ukuthi uma mina ngilambile ekhaya ngiya esontweni ngondliwe ngomphefumulo ngondliwe nasenyameni. So mina ukuhlala la esontweni akusiyona inkinga because angilambi mangila esontweni. Okay. Umnikelo wami uyathenga namakhekhe uyathenga namabhanisi kangangokuthi even labantu abangenawo amakhaya ngesonto sisuke sinabo enkonzweni Nabo bayahlanganyela. nabo bayahlanganyela mhlambe for izathu sokudla but in the process bathola izwi ivangeli. Yes. But okungikhathazayo ke manje ukuthi emabandleni ethu abamnyama ophuma ekhaya elambile fanele aphathe imali ashunyayezwe abuyele endlaleni yakhe. But u20 wesinkwa wokugcina lo abenawo kuwenze sure ukuthi ushiya lapha. Nkosi yami. Ngeke ubaba umthetho engaxabani nami mangibuye ekhaya u20 wokugcina esinawo la ekhaya okufanele uthenga isinkwa bese ngushiya esontweni ngizobuya ethi anginamqondo. But ake sithi ukuyicabanga siyitolo. Mbona K7 TV hlena befundisa sikhuluma indaba yomnikelo siyabuya seyitolo. Asipende sikwamukela mbukela K7 TV sabukela uhlelo lengqingithi hleli nabo befundisa sikhuluma yona indaba yomnikelo. Namhlanje siyayiqeda lenkulumo and akusafanele siphinde sibe nale topic yomnikelo ngoba namhlanje sithi go deeper. Fundisa. Yes ma'am. No, kulungile ayiqhubeke. Yeah. Ayingavalwa. Yeah. Into yokukhuluma ngomnikelo. Ngoba ngiyacabanga ukuthi kuzobasiza abantu. Yes. Yeah, njengoba umpostoli esho ukuthi indaba yomnikelo isifundiso. Thina siye kwi-end product noma kwi-end results. Yabona singaqalanga. Yeah. Uyabona. So vele mase uqhamuka sesithi ke abantu wozani nizonikela umuntu akalethe umnikelo. Omunye umuntu uyaqala ufika enkonzweni akazi ukuthi why fanele kulethe umnikelo kubaleke ngani ukunikela. Angithi uyabona akayazi lento esikhuluma ngayo ukuthi kwawona lo mnikelo esikhuluma ngawo ngisho noNkulunkulu qobo lwakhe wanikela. Akayazi umuntu lento. But coming to your point yokuthi let's say for an example ibandla buya kulona. Yes. Ibandla labantu abamhlophe. Uma kuphuma inkonzo kuba khona okuncane okusevwayo. Yes. Siyakuthanda kuhle kakhulu lokho. Kuyabakhuthaza futhi nabantu. Kuyabaqoqa even abafana lemgwaqweni. Yes. Bayazi ukuthi lapha esontweni kutholakala itiye, kutholakala amakheke. Kuhle lokho. It's unfortunately ukuthi akuwona wonke amabandla angakwenza lokho. Hayi ngoba bengafuni. Abantu bathanda ukukwenza but uthola ukuthi izidingo mhlambe zebandla ziningi. Yeah. And silibandla nathi kukhona indima esidlalayo even kwi community emphakathini. Right. Yabo kukhona esikwenzayo ngoba vele sibandla ngomthetho kumele kube khona esikwenzela umphakathi. Abantu esikhonza nabo abantu nje basekuhlaleni kumele kube khona esikwenzayo. So lokho kuya ke wona sisi nangamandla ebandla. Amanye amabandla kuthatha isikhathi kuthatha mhlawumbe 5 years abanye kuthatha 10 years before kuba khona into. Because yini ningi into enziwa la enkonzweni kunama projects kunayo yonke into kunengane esifundisayo njalo njalo. But kuyinto enhle lokho okushoyo ukuthi ke ogogo nalapha nje bona ukuzongena ubusika lapha kithi nje ogogo nje bazokwenzela itiye namakheke mabephuma nje bazothi ukuthola ukuyangase but ke kuya ngamabandla. Yes. Nanomnikelo owenziwa ibona futhi abazalwane. All right. Kuba ngeke ngicela ukuthi ngenxa yesikhathi ngene kutheni kahle kahle imali yenzani ebandleni. Kubalekile njengoba ngikade ngisho ukuthi
In the context ke yale ukuthi iminikelo kwi-Old Testament ibinamagama kusho ukuthi umnikelo besazi ukuthi lo umnikelo wokushiswa kusho ukuthi uyawuthatha imvu yakho uyibone isha ize iphele. That means lo umnikelo the burnt offering iphunga lawo liyahamba lihambe liye enkosini. And then bese kuba khona iminikelo obekwaziwa ukuthi emnikelweni yokweshumi neminikelo ebilethwa kuyazi ukuthi kuneminikelo ebhekelene ne-welfare njengoba kade usho yabafelokazi nezintandane. So ke kubalekile ke ukuthi uma ebandleni siqoqa umnikelo noma suqoqa sulethe sazi ukuthi lo mnikelo esulethayo owani. Yes. Ebese lo mnikelo wenza leyo nto oqoqelwe yona. Yes. Ngizokwenza isibonelo njengamanje ebandleni lakithi siyakha. Uma kwakhiwa iBhayibheli liyasifundisa ukuthi uma kuzokwakhiwa kuzokwakhiwa itabernacle uyasho uNkulunkulu kuMoses ukuthi ngiqoqele imali kubantu abanhliziyo ezivumayo. Lithi iBhayibheli bayiletha abantu yazi yaba ngaphezulu kokwanele. Yathathwa yonke imali yokwakha iyayiswe kwakheni. Makuthi bekuyimali yokuthenga ikeyboard kuthathwa imali kuthengwe ikeyboard. Bese makuthi bekuyimali kamfundisi yokweshumi ahola ngayo ithathwa umfundisi enze leyo nto ayithanda ukuyenza ngayo. So awukho umnikelo othathwa wonke ungene kwibasket eyodwa ongenancaza ukuthi owani ebese uya kumfundisi. That is not consistent with the teaching of the word of God. So uma ukuthi imali iBhayibheli alikufihlile ukuthi abafundisi kumele bahole. Lithi iBhayibheli inkokhe isisebenzi sifanelwe inkokhelo yaso. Azachaze uPaul athi loyo osengayo uphila ngobisi. Ayi. Lwezimvu lezayisengaso alikho icala ekuthena abafundisi bathole imali ngoba awukho omunye umsebenzi umfundisi abawusebenzayo ngoba umuntu udla ensimini le ayisebenzayo. But into ebalekile ukuthi imali yenze lokhu eqoqelwe khona ngesikhathi makuthi bengifundisa ukuthi bazalwane ngifundisa ukuthi siyakha ngiya kuMoses ngifunde iverse lokwakha ngiye kuyiChronicles ukuthi mhla kwakhiwa iThempeli kwenziwa kanjani bese ithathwa yonke imali iya lapha ekwakhiweni. But emabandleni ke si responsible. So uma kwenziwa lokho esithi ama income statement and budget sibe sesenza i-spreadsheet lapha siveze ukuthi ngesikhathi nilethe imali yokwakha nehlisile kweyokweshumi. Then we do the balancing. Bese siyasho uma kube khona i-diversion sithatha imali yento ethile sezinto ethile we explain to those who gave because at the end of the day we pastors we are accounting officers. Yes. Bafuna abantu kwazi ukuthi so asifuni ke ukuthi singene maqale nabantu abanye abenza yonke into abayenzayo abangabizwanga uNkulunkulu because enye into ebuyihluphe kulento esikuyona umuntu ukwazi ukuzisho ukuthi uyini yena akahlolwa umuntu akalandelwa umuntu. So we cannot account for those abaqola abantu abathatha imali zabazalwane benze izinto ezingekho ezini lenkosi. We are not accountable for that and we are rejecting them as we speak here. Asibazi asibona bethu. Kunjalo uqinisile umpostoli. Amaqolo ahleze khona all over. Ahleze khona. Hayi futhi ngeke kwaswela. Nangesikhathi sika Jesu ayekho. Wayamba nalo naye uJesu elimtshela uJudas. Yeah. Ahleze khona. But ngiyayithanda umpostoli le topic. Ngiyayithanda it's very relevant. Yeah. It's a pity ukuthi we can't reverse izinto kodwa ngokweqiniso leBhayibheli kuningi esikushiye emumva. Yabona ngangoba kukhona iquestion oyibuzile uthe ukuyithinta wathi ngabe abantu bayabusiseka yini ngokunikela. Ngicabanga ukuthi lokhu umpostoli akushilo kuphendulile umbuzo wokuthi ngabe abantu bayabusiseka yini ngokunikela. Umpostoli uvule iverse na into I noticed na into I picked uKain noAbel. The version in English ithi and God accepted. Amamngela. So accept usho ukuthi uNkulunkulu wawamukela umnikelo
ngaphambi kokuba uNkulunkulu emukele umnikelo, whether be it money or whatever. Yeah. Before uNkulunkulu accepta lokho, uNkulunkulu uqala ehlole inhliziyo. Okay. Mfundisi ngicela ukuthi ngenxa yokuthi isikhathi angisenaso. Yes, sir. Ngikuvezile ukuthi mina ebandleni lami umnikelo akusiyona into All right. Ebukiwe kangaka. Yes. Nginombuzo wokuthi because umfundisi uthe kimi ngicela ukuthi noma ngaba ubukiwe ebandleni lakho but wena ubuke. Unikele usho njalo mfundisi. Ngifuna ukuthi ungisize la mfundisi ukuthi Yeah. if mina ngithatha engikubiza ngokweshumi lami oku10% omholo wami. Yeah. Ngondla imndeni emphakathini inyanga nenyanga. Lokho kungathi angeke ngize ngibusiseke yini njengokusho kwethu. Mfundisi. Njoba iminikelo ngithe ihlukene. Yeah. So ke awungavumekeli ukuyimixa. Khona Okay. umnikelo lithi iBhayibheli owabela abampofu. Uboleka uJehova. All right. Yes. Ngamanye amagama awukwazi ukuthi umnikelo wenye into wenze enye into ngawo. Okay. Okweshumi kuthiwa kungenisana okweshumi endlini kaJehova. All right. So akusekhona okweshumi makuye kwabampofu. Kuba okweshumi Akunasibusiso futhi maki. akukhona okweshumi. You can't say okweshumi. Ungakubiza ngelinye igama. Kuyaphambana uqinisele umpostoli kuyaphambana Wena usolokwenza lokhu wabela abampofu wena. yeah manje ngamanye amagama umnikelo wakho ugcina uNkulunkulu angazi ukuthi inhlobo nomnikelo wena uthatha okweshumi ngokusho kwakho uthatha wena u10% uyonikelela abampofu kanti iBhayibheli lithini ngokweshumi Okay. okweshumi kuthiwa kuya endlini Mana mfundisi ngoba ungibambela Yes. kokweshumi. Okay. Yeah. Ngithatha imali yami Nakho. Right. Yeah. Uhle kakhulu ke mawusho njalo. inyanga nenyanga. Inyanga Yeah. nenyanga. Ngithenga igrocery kwaMkhize, yakwaButhelezi, yakwaZondi. Exactly. Imndeni Kune- ewu3. kunemizi oyondlayo isupporta Yes, inyanga nenyanga. Sibusiswa ke mntana lapho Esibusisweni sikaNkulunkulu. siyehlela phezu Yebo. kwakho siningi kakhulu Yebo. uyabusiswa la Ungena lapha incwadi niyezenze sithi sibusisiwe isandla esiphayo. But ke bengifuna ukungena kulento yakho ukuthi in your church kuyadliwa. Ngamanye amagama ngoba lento esukudliwa Yes. khona usukayinikela. Yes. Yazile ngisho. So ke by so doing ayi ukuthi akunikelwa in your church. Yes. Usuke ekhona onikele kodwa kufanele wazi ukuthi iBhayibheli li-consistent ukuthi sibusisiwe. Should lo suke enenzele Uyena obusisiwe. so nawe uma ngelinye ilanga kufanele uyobuza ukuthi ubalo wenzela abantu itiye esontweni. yeah Asiyitola. Siyabonga. Ngibona ngeZRN TV. Sikhuluma indaba yomnikelo nginakho ukuthi siyiqedile but asiyitola bese sibuye singena esigabeni sokugcina sohlelo lwethu. Asiphinde sikomkele mkolani KZN TV njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu. Kufanele sihambe siyobona befundisi bakhonza kanjani emabandleni. Mhlawumbe mfundisi anginikeze ithuba sigoqe sivalelise. Mfundisi siqale ngawo qho. Asibonga kakhulu. Lube luhle kakhulu uhlelo lwethu. Mina ngiseThekwini ngise-New Lands, ngise-New Creation International Church, Okay. ise-New Lands East. All right. La ngikhonza khona. Singena nje ngabo-9 ekseni. Mfundisi utholakala ku Facebook ama page. Nje mawuthi nje Viva Mpungose ubese ungithola ke ku Facebook ngatholakala na ku WhatsApp ngikhona but ku Facebook ngikhona kakhulu. Asibonga mfundisi. Viva Mpungose. Apostle amen siyabonga baba. siyabonga kakhulu Nkosi yami Manyamboza Yeah. sibongele kakhulu nakubabukela emakhaya mina ke ngiyatholakala mina ngitholakala endaweni enengi Yeah. ngiyatholakala khona la edolobheni eMpangeni lapha eCentral Park number 8 Church Street konzo yethu ke ingena 10:30 to 1:30 every Sunday siyaba ke neinkonzo zabo 6 to 6 nazoke then eThekwini siyatholakala number 17 Mainland Street eSouth Beach eduze nje no Shoprite noma eduze no Astron Garage konzo yethu iqala 7 o'clock ekseni until 10 nangama Fridays futhi siyatholakala bo 6 to 6 kanti futhi naseGoli ke siyatholakala lapha eGoli Alexandra e2nd Avenue eKings Cinema konzo yethu ke eGoli ingena 1 o'clock iphuma u3:30 every Sunday nakhona futhi siyaba nazo inkonzo zabo 6 to 6
kanti ke bangasithola ke futhi ababukeli mhlawumbe bamafisa ukusilandela on social media platforms ethola Facebook Eagle Mountain Prophetic Ministries uyasithola on YouTube channel futhi nakhona futhi uyasithola Eagle Mountain Prophetic Ministries kanti futhi ke bayasithola ke nala ekhaya ku 1 KZN every Sunday go 8 o'clock. Asibonge mfundisi. Amen. Asibonge bafundisi ukuthi uma sithinta i-topic esensitive niyakwazi ukuthi niyamukele futhi ningabi emotional about it because sisesikhathini umuntu uma kuyathinta iminikelo nje ethi shuthi ubhekene nami. Ngeke ngikwazi ukuyikhuluma ngizoxabana nabefundisi. Thank you so much ukuthi nikwazi ukuthi nisihloniphe sikwazi ukukhuluma. Uyakhumbula umoya wami mawuqala bengiphezulu ngi-excited. But ngifundile okuthize kwisho yanamhlanje. Thank you so much bafundisi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Asibonga kakhulu Mbolani KZN TV. Sibonga kakhulu Crown KZN TV yenza inhlelo zethu zibe impumelelo. Sithemba ukuthi nijabulele uhlelo lwethu namhlanje nokuthi obaba bakithi bazovuma ukuthi sihambe siyonikela manje emabandleni. But we also encourage amabandla ukuthi kanjalo njengoba ibandla lenza befundisi nakini phela buyiselana ebandleni lokho kuzosisiza because sizoke emakhaya we abakhonyana bengakhonzi but ngelinye ilanga mangake ngifike nerice nempuphu ngithi baba lokho sikunikezwe enkonzweni mhlawumbe ubaba ngingamjabulisa lokho because nami ngithatha imali yokugcina la ekhaya ngihambe ngiyonikela uNkulunkulu angazi sesiqedile siyanthanda izamemezela ukuthi izulu linawe kulesizini ibadabazalwa izulu linawe this time. The heavens are with Kudala wenzizini you. Have been toiling. zingenzeki Things have been kodwa difficult. this time But this time, ngizothi kuwe I'm telling you, kuzokwenzeka it shall come to ngoba pass. kunemithi Because there are trees. kuneyihlahla There are trees. obabanjwe There are ngazo trees that had kodwa this time zonke iyihlahla all the trees. yonke imithi Every single tree izobola are now going to ukusuka rise up. empandeni zayo The roots ukuyophuma phezulu all the leaves. angazi ukuthi yini Don't know le what it is. abahlalele ngayo What they've collected. kodwa ngizokutshela But today I'm telling iyabola you, namhlanje rotten. You give them 50 rand. izinto zikaNkuluNkulu when a man of God speaks Uma umuntu kaNkuluNkulu ekhuluma, you must take every word very serious fanele uthathe onke amazwi akhe seriously. because uNkulunkulu has given us power. Ngoba uNkulunkulu siphe amandla. Our tongues are so anointed Ulimi lwethu lunogcobo. in a way that when we speak, Ngalendlela ukuthi uma sikhuluma, we speak in the absence of things where there is nothing. sikhuluma kungekho lutho. But immediately when we utter the word, Kodwa uma siwasho lawo the mazwi, word that we speak, izwe silishilo. they are spirit. Yilabo The ewumoya. word cannot die Izwi angakufa. because a word is a spiritual Ngoba thing. izwi liyinto kamoya. When you utter a word, Uma uliphimsela the izwi, word comes out of your mouth izwi liyaphuma emlonyeni. and hang in the spirit Lime emoyeni. and wait Ngalokho for the manifestation of what you have lilinde said. kuze kwenzeke lokho So okushilo. that is why Yingakho it's very important these days fanele ngoba to kubalekile check what you are saying with your mouth. usibheke ukuthi uthini ngomlomo Make wakho. sure that every day Uqinisekise ukuthi zonke you izinto speak positive, ukhuluma konke okuhle. even when things are not going well. Noma la izinto zingahambi Don't kahle say khona. kuyabheda kule Ungasho nsuku. ukuthi things are going bad these Just days. say I'm going there. Ungasho ukuthi lapho I'm coming closer to my miracle. ithi mina ngiyaphuma nesimangaliso sami. Every day Zonke izinsuku I see God bringing my miracle ngizibona closer. uNkulunkulu esondeza Leso isimangaliso sikhathi awuboni At lutho. that time you don't see Kodwa the anything. words that you speak, Kodwa amazwi they will owakhulumayo bring your miracle closer. azosondeza isimangaliso Bazalwane sakho. izwi The likaNkulunkulu, word of God. iBhayibheli The lithi Bible says izwi likaNkulunkulu the word liphefumulayo. of God is Izwi inspired. likaNkulunkulu The lingumoya. word of God is a That is why spirit. now will receive Ngakho umulamukela kahle kahle umuntu where a person
kunengxenye yakhe A person or a part of the person, engumoya part of the person is the spirit. erelate nomdali That one can relate with the erelate Creator, noNkulunkulu. can relate to God. So izinto wena uzikhuluma ngomlomo wenyama Therefore, you will speak with your kodwa fleshly tongue, azisuka enyameni. but it doesn't come from your That flesh. is why izinto zenyama That's why the fleshly things, azenzeki kwesinye isikhathi, they don't happen at but times. izinto zikamoya But the zingozi things of the spirit are ngoba dangerous ziyenzeka. because they will come Be true. it ukhulume kahle, More if you, be it ukhulume where kabi, you speak evil or you speak there is well. an inner man, Kukhona umuntu wangaphakathi. man whose spirit Umuntu omoya wakhe. yilona uThixo That's the one nakakhuluma nathi, that God communicates. ukhuluma through lo muntu lo, Communicates through that man. umuntu kamoya, This is the spiritual. uyena oxhumana He is the noNkulunkulu. one who connects with God. Umoya wakho Yeah, that is your spirit. uyamazi He uThixo knows God. kodwa udepende But kuwe it depends on you ukuthi wena ucabange kahle, as to what you think. wena ukhulume kahle, As to the good things you wena speak wenze of. kahle, As to the good things you do. lesikhathi wenza And kahle. as you do good, Umuntu kamoya the spiritual ngisho man, wena ulele ebusuku even when you receive yena God, kalali, he does not kulala sleep. inyama, Why? kodwa umuntu You kamoya may be sleeping, but the spiritual man, uyasebenza. he will continue to Sometimes work. unokhuluma amazwi, Ngezinye ikhathi you will speak words, i-manifestation yalawo and the mazwi manifestation of those ithatha words, indawo it will take the place lesikhathi ngasana siphithiphithi, where there's no more, lesikhathi wena ulele, there's no more chaos. in you. amazwi wakhulumile The words you spoke, ayaqala manje, they will now start. ayasebenza They will manje, start to work. ayasebenza They will now manje, start to work. ayasebenza They will manje. now start to work. Ngelinye ilanga One day, uJesu ubona umuthi womkhiwane, Jesus saw a tree. lithi iBhayibheli from a distance, The Bible says that uJesu wabona isihlahla somkhiwane, he saw the fig tree. lithi iBhayibheli He wayelambile, said, the Bible says he was hungry. wasondela uJesu And kulo as mkhiwane, Jesus went into the fig tree, lithi iBhayibheli the wawuluhlaza. Bible says it was green. Uma ubuka As you looked at it, uJesu waba nethemba Jesus had hope lokuthi uzothola that ukudla. he will find food. Mayefika kulo But as he mkhiwane came to the fig tree, wabheka he uJesu, looked above. wawuround As he umkhiwane, went round the fig tree, akasitholanga he did isithelo. not find fruit. Wayesekhuluma izwi And bamba, before he spoke, wayesethi uJesu kumkhiwane, Jesus said, fig tree, wena sihlahla somkhiwane, you fig tree, kungaphinde kumile lutho kuwe. he will never once Wabe again resist you. sekayahamba, And thereafter he left. wehlela emzini othile, He went to the walala kulo muzi. he left. He slept at the Ngakusasa house. ekuseni The next morning, bavuka he nabafundi woke bakhe, up with his disciples. basondlula kulesihlahla As they passed by the from a distance. that's Besagude. Isihlahla sabonwa uPeter, Peter saw the tree. wathi lo mkhiwane And he nkosibheka said, this fig tree obokhuluma nawo izolo that you spoke to yesterday usuwomile. has now dried up. Now my question is, Umbuzo wami uthi, abenza isound kwesama ba concentrate. Now my question is, umbuzo wami uthi, lesihlahla uJesu nakakhuluma naso whether God, Jesus spoke to besihlaza sinamaqabunga. it was green with leaves. The following day Ngalolo suku olulandelayo, isihlahla sesomile. the tree was dried up. Umbuzo wami uthi, My question remains, somiswa yini what lesihlahla? made the tree dry Ngoba up? uJesu akasinqamulanga, Because Jesus did not cut it ngoba down. uJesu Jesus akasephulanga, did not pull it out. uJesu ukhuluma nje The izwi only thing Jesus did phezu kwaso, speak the word. wathi wena muthi He said, womkhiwane you fig tree, kungabe kusamila lutho kuwe. nothing will grow from My you. question is, Umbuzo wami uthi, kwenzakaleni what ngomkhiwane? happened to the tree? Yini lewomise What is it that made amaqabunga that made omkhiwane the leaves dry out yaze yandlula lento until this thing yaya passed over kule mithambo and it went into the roots, walo muthi the roots of the tree, yawomisa and iy'mpande it even made them njengoba dry out. masekome sona. As the tree had Kusho dried up, ukuthi-ke it means le mthambo that the roots, ivele kuwoma yona the roots had also yangabi dried up. isadonsa amanzi. It could not fetch the water. Ukoma The kwezimpande drying up of the kwenza roots, ukuthi isihlahla it made the tree, si-affecteke it made the tree also be ngoba affected. senasource As the source, edonsa the amanzi. source that pulls the water, ayiprofesayi kule the phasika prophets of this part yonke over, imithi that all trees osetshenzwa ngayo that they are using to work from the root ukuze kusuke yale emveni, mithi
from these trees. I prophesy Prophet and le mithi that these trees izokoma kusuka empandeni zayo will dry up from the akusayiphindi roots isebenze and they'll never work again. yonke imithi All the trees obekelwe yona that has been put before you, osetshenziselwa yona that they are using against you, akusayiphindi isebenze namhlanje they'll never from the work roots again. Kusukela empandeni, angeke iphinde iphile and they will never live again. yonke imithi All the trees ekhujwa phezulu entabeni that are put in the mountain etholakala ngaphansi are kwamanzi found under the water, etholakala emathafeni even if akusayiphindi they isebenze will against never you work again. izokoma They will dry up. izofa They will die. wena bese uyaphumelela When we will your time has arrived sakho your season has arrived yabona this time it's now or never mina I prophesy it's gonna happen to you and this is a season yabantu abanganakiwe yabantu bangathi bakhohliwe kwangathi uNkulunkulu bakhohliwe izamemezela ukuthi izulu linawe kule season kodwa bazalwane izulu linawe this time kudala wenza izinto You have been toiling. zingenzeki Things have been kodwa difficult. this time But this time, ngizothi kuwe I'm telling you, kuzokwenzeka it shall come to ngoba pass. kunemithi Because there are trees. kuneyihlahla There are trees. obabanjwe There are ngazo trees that had kodwa this time zonke iyihlahla all the trees, yonke imithi every single tree izobola are now going ukusuka to rot empandeni from zayo the roots ukuyophuma up until phezulu all the leaves. angazi ukuthi yini Don't know le what it is, abakuhlalele ngayo what they've collected. kodwa ngizokutshela But today I'm telling iyabola you, namhlanje it's rotting. iyabola It's rotting. uyakhululeka You are coming free. uyaphuma You are coming out. the season of rest has arrived the season yokuphumula kudalulwa kudala uthandaza kodwa kule season uNkulunkulu unikeza irest uzophumula mawukholwa shana uNkulunkulu izandla Sanibonani babukele emakhaya siyanibingelela egameni lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha. This is your Apostle MJ Shabalala from Eagle Mountain Prophetic Ministries. Babukele emakhaya hlanganyela nathi siyakumema kulezi ndawo ezilandelayo. Lapha eThekwini enamba 17 Mill Street South Beach every Sunday 7 o'clock kuya lapha ku 10 o'clock. Ungaphuthelwa mbukeli woza uzokwamukela isimangaliso sakho kanti lapha eMhlathuze empangeni edolobheni lapha enumber 8 Church Street Central Park siyatholakala khona isikhathi ke salapha eMhlathuze singena 10:30 ukuya lapha ku2 o'clock ungaphuthelwa ke mbukeli egameni lenkosi ethu Jesu masuka lapho selapha ke eGoli lapha eGoli ke sikhona lapha e2nd Avenue Hofmeyer Street eKings Cinema siba khona ke every Sunday from 1 o'clock until 3:30 uNkulunkulu omusa akubusise mbukeli njengoba sibuya ephasikeni siphetha amandla ovuko woza nawe uzomukela isimangaliso sakho kunezinto zakho ezifile empilweni yakho kunezinto ezingahambi kahle empilweni yakho awuhlanganyele nathi kulezi ndawo esengezibalile egameni lenkosi ethu Jesu uNkulunkulu omusa akubusise mbukeli useze God bless you zinjalo izinto zaloThixo na iSodom lithi iBhayibheli kwakumnandi eSodom bashaya amagedane eSodom konke kwakudethelwe konke kwakuvulelwe eSodom owesifazane beshada nowesifazane owesilisa shada nowesilisa kumnandi kuyi-freedom of choice umuntu ayikhethe yathi ingilosi uyesu umlilo bathi uyahlanya wathi uyesu umlilo wayesethi uNkulunkulu lalela Abraham lizonetha eSodoma lizonetha ngomlilo hamba uyokhipha umndeni wakho wangena uAbraham wahlala noNkulunkulu wakhuluma noNkulunkulu wathi uAbraham akongitshela uNkulunkulu ngoba wena unomusa